Nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophaphe ekhanda enhlana sezansi ezifundazweni zethu zonke khona eNingizimu Afrika sabingelela le iBlack Live TV igama lohlelo ke izimpande ezama-Afrika igama lami Kings Chaka ngolapha kaluqa sizela nje sodinga indaba ezithinta nina nezinto ezithinta ukuhlala nje kwabantu abakhuluma ngento zokuthwala nesintu nokunye ke okubeze bachamazela ukuze bafike la bafuna ukufika khona. Qhubekani subscribe engane zakwethu like and comment nibe ingxenye nje yomndeni okhulu usuku nosuku. Sinithanda njengoba nisithanda nathi imbonweni siyahlonipha siyayithanda kakhulu siyacubungula sithola ukuthi iyasebenzela noma cha. Asike nodabeni siza ukuthi ngabe isihambele sosuku sethu sosuku namhlanje ubani uze ngani makwenzekeni. Sabona mama. Sanibona. Ninjani? Siyaphila njani? Hayi sikhona. Singezwa ke ubani lo? Ah, okay. Ngiqhamuka kwaNongoma ekhaya. All right. Yeah. Khulele khona la. Yebo ngikhulele khona. Ngikhule nogogo. Uma nobaba bese bengekho emhlabeni mangikhula. All right. Yeah. Now, ake sibuyele emuva ngoba uyingane kagogo uyile esikoleni kwafika phi kwayisizathu sini sokuthi ugcine usuku lenkinga okuyona namhlanje. Ngile esikoleni noma ngingakwazanga ukuqeda ngagcina ka standard 9. All right. Grade 11 ngolimi namhlanje. Yeah. Ngesimanga sokuthi uma uzokhula nesalukwazi sihola impesheni kuphela abazali abekho. Sure. Kwafanele ukuthi ngidrop esikoleni kufundela ababakithi ababili abezemva kwami abancane. Ngama mina ngoba ngangilekelela ugogo emzini yabantu. Makuyikhathi zokuhlakula zokulima sasihamba siyohlakula makhulu imbila yabantu. Yabo mawuhlakula ujajwa ngolayini uthola ulayini u6 rand insimo yinde. Saphila nje kanjalo. Okay. Ma uhlaba uchazela umuntu okhona la ongayi-understand lempilo yokuhlakula kujajwa ngolayini. Into ende sokuhamba ngolayini straight uyophuma le uphinde ubuye into kanjani? Kudependa online bakho bhuto osukuthe uzokhona ukubenza. Oh, okay. Ngaleso sikhathi. Mangabe insimu inkulu mhlawumbe uthi hayi mina ngicela olayini abathathu. Uzohamba nalabo line bakho abathathu. Oh, okay. Mangabe ukuthi uthi hayi ngicela ababe u7 uzohamba nalabo bakho abawu7. Oh. Kuze kube kuyaphela. Kuze kube kuyaphela labo line bakho. Makuwukuthi usafuna ukuqhubeka insimi sakhona ihlakuliwe uyaqhubeka for ukuthi uthole imali. 6 rand, 6 rand, 6 rand. Yeah. Yo, uphila ngaleyo nto nje. Uphila ngaleyo nto nje nalabo ke abadla izambane likaPondo ke mabefuna ukuwashelwa, uklinelwa. Sesize lapho nalapho. Kwahamba kwaze kwafika apha ekutheni uthi no, ngiyashintsha manje ngoba ngiyathola ukuthi odabeni lakho ugcina ususuka kaNongoma. Ngigcine ngisuka kaNongoma bhuti. Ngisusa umngani wami. Wangakhona ekhaya obehlala eGoli. Yeah. So uma ehlala eGoli wayefikile ekhaya wangitshela nje ukuthi ngane ngcono sambe uyozama ngaseGoli. Yeah. Because akhona amatoho noma engatheni ngoba phela asifundanga. Yeah. Ngagcina kokusuka kwami ke ekhaya ngahamba nomngani wami. Cha ngeqanga ngacela nje ugogo imvumo. Kahle. Kahle ekhaya ngoba phela nginabantwana ebengizobashiya nogogo. Yeah. Ngacela gogo ugogo naye ngokuthi isimo yasazi angivumeli. Ngahamba ke ngaya eGoli kumngani wami. Inkinga iqala la mangifika eGoli. Umngani wami introduce kumuntu ukuthi mngani nanga umuntu uyaphila ngoba amatoho awakatholakali kuze kwazi ukuphila nawe uthola irice uthola inkukhu ngcono uthola umuntu like Thandana. Yeah, boyfriend. Okay, sure. Ikhona njalo iboyfriend ikhona ubaba wengane ekhaya. Oh, umshiyile ekhaya wasuthola lezo provide. Base ngithola phela lezo provider The minister. Ngizama nami ukuphila la ngikhona ngoba nomngani wami akenzi into etheni la isebenza khona. So umngani wami angi-introduce kulo muntu. Hey, kube ngathi ngiyanqikaza kodwa futhi ingekho into ezongisiza ngoba ngangimbona ukuthi umuntu oright. Sure. Noma efikile ezongibona
phatha lo KFC lo kudliwe kube right. Hayi igcina into yethu ilunga iba right. Yeah. No bhuti lo. Lo bhuti lo uyi-Nigerian. Okay. Akusuka umuntu owumZulu. Chineke. Yeah. Ngiphile nalo bhuti kanti ekuhambeni kwesikhathi angazi noma into yethu wayithatha serious noma kwenzakalani. So mangizwa kuyena mangibuza umsebenzi wakhe athi yena udokotela. Oh yeah. Udokotela ngicine angachaza ukuthi udokotela oyisima kanjani wenzani. Hayi ngibambe lokho nami ngoba phela mangikuyena wayivuka ekseni ahambe. Ngize ngicine ngithola ukuthi ayi udokotela lo wenzisa ama-abortion. Hayibo. Enzisa ama-abortion, lama-abortion awenzisayo awekho emthethweni. Oh like lady kehle siyibona igcwele edrobheni la kuposti kufakiwe kuyidika endongeni nasegqobeni. Yebo futhi. Okay. Khona lokho naye wenza lo msebenzi. All right. Kanti yena umsebenzi awenzayo hayi ngoba esuke siza abantu usisiza yena. Uqobo lakhe. Oh yeah. Ngalo msebenzi. Uningi webhuti. Yeah. Kodwa ke ngikulandisi. Ubhuti lo mayesiza abantu ebakhiphisa izisu. Unendlu ayakhile yabona le like indlu yamanzi. Okay. Yes. Yabo indlu yamanzi ukuthi ayina windi. Ayinalutho nje ku round till phezulu uvaleke. So uma ungena kule ndlu ungena wehle ngezitebhisi ushone phansi. It's like ithune eliyindlu. Mawungena ushona phansi la kunezidumbu zeingane eziningi and bakhiphisa izisu nezingane esezikhulile 7 months 6 months umuntu loyo. So kuhambe kwahamba kwagcina ngiyazi nami lento. Wangifaka kuyo yona lento. Maye ngifaka kuyo lento ngokuthi nami iyona ndlela esasiphila ngayo. Kodwa ukuthi ngagcina ngene kuyo kanjani. Ang understand because imbi. Because nami sometimes ube ngithuma. Yeah. Ukuthi ngiye kulendlu. Yo. Beka lezi zinto lezi. Ukuqala kwakhe waqala engifihlela ukuthi yini because into esabox. Kumnyama la phakathi mawufika uvula ibox phosa phakathi. Sure. La eboxini mawuqeda uyavala. Angivuli ukuthi ngibone ukuthi yini leyo ifakayo la kwenzakalani. Angivuli. So kwahamba kwayinto esikumina. Sekunormal nje ukuthi mayethi ntambama kunejob. Ngishona khona. Sure. Indawo imbi isendaweni embi. Ngeke uzuyinaki. It's like ithune elilodwa. Ekufakwa kulona lezi ingane lezi la phakathi. So kwahamba manje kufika ukuthi izingane lezi ziyangikhalela ebusuku because nezami ingane zikhona elapha. Sure. Ezeyintombi zakhe zikhona elapha. Shuthi angazi noma ukukhala kwazo zikhala kumina ngoba sezibona ukuthi kwayimina lento isiyangihlukumeza. Yize ngingazi ukuthi ngangena kanjani kuyona. Noma wangidlisa ama drugs, wangicaba, noma ngaphuzisa umuthi angazi. Sure. So mawuthi neintombi zakhe should nawe usuvuma ukuthi nibaningi kuyena noma into eqhamuka ijoyina ngendlela kwenzakaleni la uzojoyina izintombi. Webhuti njengoba ngisho ukuthi okuningi ang understand ukuthi kwenzeke ndlelani kanjani kodwa nje into ngiyibona isiphila kumina. Ngoba noma ethi uyahamba yentombini yakhe okay sure. Intomba yami ngiyikhipha isisu ngicela uyongifakela nje kwase kuyinto engiyi understandayo engiyiphilayo. Sure.
So it's like umqondo wakho uthwetshuliwe to this. Uthwetshuliwe or uthathiwe wangafaka omunye umqondo. Because mase ngihleli futhi ngingedwa uyabuya umqondo ukuthi hayi kwenzekalani wenzani into yenzayo. Now ungixolele nje ukuqina ngemibuzo kodwa ngifuna ukuthola ukuthi njengoba lento yenzeka useGoli ufika kanjani eThekwini to iBlack Life ubani ukuthatha kubekela la ubona khona ukuthi usizo uyalidinga ngempela ugcina usufikela. Lolu hlelo le Black Life ngilibone on YouTube. Yeah. Ila ngilibone khona abantu bezobika inkinga yabo becela usizo. Ngase ngithi nami angeke ngibathinte ngoba izinamba zabo ziyezivela. Sure. Ngase ngibathinta ke. Ngase ngikhuluma nomunye ubhuti wakhona wase ngisethele i-appointment. Ekhaya ke manje la uqhamuka khona uthe ugogo lapha wena obunengane ngithi. Laba abanye abafowenu lo uthingane. Lutho abanazo ingane. Uwone. So since isimo sehamba kanje kwenzakalani kubona bayaphila kuyaqhubeka kwenzakalani ngokubuka kwakho kusenoma noma usukwazile ukubachazela ukuthi akusafani noma even though uphila kulesimo ophila kusona kodwa usakhona ukuba provide. Ngiyakhona ukuba provider angazi ukuthi wabhuti ngaqala kanjani mangathiwa ngichaza lento. Chazela isalukwazi. Mangiqala ngimchazela lento because yona isiyinkinga kimi. Enkulu. Ngisaba ngisho ukuya ekhaya. Because emayisi seyifika lezi ngane nengqondo ngathi yakushiya iyaphithana. Kwesinye isikhathi ngize ngingalali. Sengaphila ngama energy drink. Ukuthi ngingalali ngoba mami ngeke ngathi ngiyalala nje. Iyabuya lento. Iyabuya lento. Now isikhathi esinqumo so ukuthi wena ke nali isoka lakho nisathandana futhi akafike enhlizweni yakho uyiye ngoba awazi kwenzakala ngqondweni yakho njengamanje. Ufuna kwenzakaleni njengamanje? Ufuna ukuphuma kulona? Ufuna ukubuyela ekhaya uhlwe impunjalo? Ufuna uqhubeka uhlale eGoli uthole enye impilo engcono? Ufuna kwenzakaleni? Inkinga bhuti mangabe ngimchazela ngalesimo lesi ukuthi ebusuku angilali. Yeah. Ngesimanga sokuthi namaphimbo ey'ngane ama-voices akhalayo emadlebeni ami. So yena uvela athi angizethe amagama. How? Like ibiza amagama uthi usibanibani? Ngithi usibanibani. And laba abantwana baningi. Abantwana esengkwazile ukuthi ngibethe amagama bawu-20. Mangaqamba manga. Bawu-20. And uma njengoba bengikade ngisanda kwetha lapha kuke kwathi ukuthi dama kancane kwaphinda futhi kwabuya. Sure. Usho ukuthi wona ufuna nje abantu befike kulokhu betha amagama phinde kufika abanye. Ngibetha amagama kufika abanye bakhale ngibetha amagama. Inhlupheko ke njengamanje ekuthathe yakubeka la ukhona. Yebo. Awubuthi nawe uzama uxosha ikade ezike ekhaya. Yebo. So awukhulume nomunye umuntu kosasimene sicishe sifane nesakho njengoba usho ukuthi wena la ubuhlala khona noNgombe nilima ulayini ngolayini u6 rand umude nihlakule wabona ukuthi ingaphekwa amandla afukhethe ukuthola okungcono. Umuntu onesinqumo njengamanje afuna sithathe sokukhetha impilo engcono ahamba aye kumadrobheni aye kuphi yini into osuyifundile noma ngixayisa kuyona ukuthi ayiqwaphela. Into engingamtshela yona umuntu ophule ngaphansi kwesimo sami angalokothi aye edolobheni ayofuna into angayanga ukuthi angashongo ukuthi uyoyifuna esuke ekhaya. Yes. Ngoba ngisuka ekhaya angishongo ukuthi ngiyofuna indoda athi ngiyofuna umsebenzi. Oh yeah. Ngafika eGoli ngafuna indoda. Kanti nale ndoda engifakelwe kuyona ayikho right. Umngani wami onginike yona akasekho. Semuvele eCape Town. Mangimfonela usizo aluha azanayo. Nalokho vela avala ifoni. So isicefe nje. Sengiyisicefe. Ngamafuphi wona uthi umuntu akenza into ayisukela ekhaya. Yebo. Astike into ayisukela ekhaya. Yebo. Angashintshi ngoba sebona abanye nemibono ethile ashintsha akhohlwe into ayizele kuleyo ndawo. Yebo. Sisasibonga kakhulu isikhathi nokufika sithemba ukuthi usizo zolithola
ubuyele empilweni nawe uye kuthi iy'ngane zabantu ongazazi amagama. Ngiyacela bhuti uma kukhona engangisizi noma inyanga noma yini ngoba ngiyacabanga mhlawumbe efanele ngigezwe or zisuswe kimi lezi iy'ngane. Yeah. Uma kukhona nje eningangisiza ngakho ngingajabula kakhulu ngoba Sibonga. impilo engiyiphilayo ayisekho nomali. Sithembe sizoba njalo. Babukela Black Live TV lezi impande zama-Afrika, igama lami Kings Chaka Ngwakaluqa. Niyaluzwa kudaba likadadewethu elikhuluma elethula lonke. Sithembe ukuthi mhlambe ngokuhamba kwesikhathi sokwazi ukuthola usizo, simtakule lolu siza kulona, akwazi ukubuyela ekhaya kaNongoma eyohlala nogogo ney'ngane nabafowabo, ebona ukuthi impilo iqhubeka kanjani. Kungcono ukuhlala osizini kunokuhlala endaweni othi ujabule kuyona kodwa kube kunomuntu olimalayo nofayo. Igama lami Kings Chaka Ngwakaluqa. Nisale kahle okwamanje.